Isihlabani somculo kaMaskandi uThokozani somnandi langa Sithukuthele siyaveva emuva kokubizwa ngaphansi kwegedi zikanina ngabalandeli einkundleni zokuxhumana ngenxa yokusala ngaphandle kwamaqhaba abo kwiSomnandi Music Festival eSolindi Stadium ngoDisemba 17. Nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili kezo mina kuveze untuthu ngakho malo bathi ilasibona amagumede. Mhlawumbe uthi usemusha leka uzophinde ngicela ngisho ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okukhona okukhulu kunakho konke. Isihlabani somculo kaMaskandi uThokozani somnandi langa Sithukuthele siyaveva ngemuva kokubizwa ngaphansi kwegedi zikanina ngabalandeli einkundleni zokuxhumana ngenxa yokusala ngaphandle kwamaqhawe abo kwiSomnandi Music Festival eSolindi Stadium ngoDisemba 17. Lo mcimbi ke ususumsindo einkundleni zokuxhumana kuba nguhlala abazonandisa. Umsindo ubuhambisana nokuqulula kwenhlamba ebhekise kuSomnandi nokuyinto engazange iyehle kahle kuyo. uSomnandi ke uthe kumxaka kakhulu ukuqhulula ngenhlamba engaka kubene engekho umcula nenkinga naye nebefisa engabe bekhe emcimbini wakhe. Ngiyaqonda ukuthi kukhona abangekho la, kodwa ke ngoba ngiyakholwa ukuthi lo mcimbi awugcini siyokubuka lokho, kodwa ke kubuhlungu ukuthuka ngabantu entweni yakhe. Uthe naye kunemicimbi angaqashwanga kuyo, kodwa uhlale ukuthandazela ukuba akangabe bikho umuntu oyothuka laba abahlele egameni lakhe lapha. Kubaculi ke ababoshele emcimbini kaSomnandi uqala kubala imthente, umashelele, uduma kahle, umzukulu, ubonakele, ugatsheni, uali Mgube, amayelobhoni, ukhuzani, igcoba elisha, ustability, umdumazi, ushwi, umtekala, itholele ndidane, usaliwa, umroza, ufalabo, uqhosha, izulu messengers, umfilsen magubane, uDr Buselaphi, abanqobi, ikholento, abafana benkokhelo, umashwabana, umdabu ngqulunga, abanqobi, ujumbo, uprofessor langa, usjava, amaroto, inkosi yamagcokama, uobreqwana, ubahubhe, uskweleti, uphuze khemisi, ithwasa lekhansela, uthobekile mkhwanasi kanye nabanye abaningi. Uhlelo luzobe lishayela luphethwe lapha noZimdola, uKiss Before, uLinda Sibiya kanjalo futhi umroza wangempela noma fresh ukhozi FM. Akubona bonke abantu abamthukile, kodwa ke bakhona abamncomile ngohla alikhethile bethi wenze ubulungisa nangokuqasha abaculi abashisa izikhotha nabasemkantshubo. Ubuye ke wanconya nongubuhlakani bokuqasha ushwi nomtekhala ngokwehlukana kwabo lapha. Nakhona manjalo ke uSomnandi uzokwethula ngokusemthethweni lo mcimbi nealbum yakhe entsha esihloko sithi Isikhese Cold Room ezidlini ezidala zesishamthetho olundi ngolwesine kusukela ngo3 ntambama. Kuleli cece lezigome u15 uSomnandi ubopholuza kwabo kubala kubo umduduzi Ncube, uKhanyo Maphumulo, unjencane, uThulani Manana, itholele ndidane no face to face. Ngaza ukuthi ke izona ezihamba phambili engaba namhlanje ukuthini kwakho ukuphawula ngodaba olithinta laphana umcimbi iSomnandi Music Festival nokukhona abaculi okuthiwa basele abantu abaningi abangaculisekile ngabo ukuthi basalwa. Namhlanje kuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba? Ngabe uThomnandi mhlawumbe ubalansise kahle mhlawumbe mangabe ubheka ilist yabantu abaqashile lapha okanye mhlawumbe baningi abantu angakazange ukuthi abaqashe okumele babe khona kulo mcimbi? Ake siphinde futhi sihlale lapha comment section sixoxe khona le ndaba. Ngaze ukuthi izona ezihamba phambili, ungakhohlwa ukusubscribe nokulike bese nangilandela kuFacebook @rednkezo. Nisiphathe kahle nibe nosuku lumnandi, ngithanda kakhulu.